Thokozani sanibonani dumelang apsheni endalo lo bulisa inyanga yompedi insika yezwe ubaba wenu ubaba onimaziyo ukuthi we normally learn African stuff and African indigenous knowledge of which we as African people need to know and need to mainly have serious knowledge of. Lana ngiphethe i-gambling bangle ibiza imali engange 4,000 rand. Lana kule 4,000 yakho mntaka baba awuthathi nje i-4,000 yakho uyilahlele emanzini cha. I-gambling bangle mkhulu isiza ngani? I-gambling bangle isiza ngokuthi ivula izinto zakho. Ikhanyisa impilo yakho iyenza ukuthi wena umuntu oya kumakhasini ogembulayo ukwazi ukuthi uwine. I-gambling bangle ihamba namafutha abomvu, amafutha wemali, bese i-gambling bangle ihamba nemithi eza kuwena imbili maya ukuthi thonga lukuthandile mntaka baba iza kuwena i2 impela le mithi le iza ibhalwa ama instructions. Ugeza ngomuthi wokuqala for 12 days, ugeze ngomuthi wesibili for 12 days, uqele inhlanhla zakho zivuleke. Ngamanye amagama ngiyakuhlambulula before ngivula kuqala isimo sakho senhlanhla sonto zakho zikhanye ukuthi kuvuleke yonke into, bese la ufaka ibhengele lakho then ukwazi ukuthi ugembule, ukwazi ukuthi uwine. Ibiza nje imali engange 4,000 rand. Bese la sibe nomuthi okuthiwa undlela ziyakhanya Indian isiwasho. Undlela ziyakhanya Indian isiwasho ubiza imali engange 4,000 rand. Hey, izwa ngithini? Sengikhuluma nge-gambling bangle manje. Undlela ziyakhanya ubiza nje 500 rand ngiyaqolisa. 500 rand undlela ziyakhanya Indian isiwasho. Isiwasho esisebenziswa abantu abanenkinga abathi bona into zabo zivalekile. They don't see ukuthi bayemuva noma bayaphambili. Isiwasho sabo undlela ziyakhanya. Bese ngikhulume nawe mntwana ethongo, wena ngwana abadimi, wena ngwana umuhle. Ngithi kuwena, wena umuntu othi mina ngifuna ukuthandeka, ngifuna uba nesithunzi, ngifuna futhi ukuthi ngiwine, ngithandeke nanoma ngidlala anything gambling kwazi ukuthi ngiwine. Nawu umuthi wakho. Lana siphethe sugars bathini sugars water noma i-sugar spray. Now amanzi akho i-sugar spray. U-sugar spray is not amanzi. Lento le i-spray sakhona sikhandwe ngendlela esikhandwe ngayo. I-spray esiphilayo lesi sibiza imali engange 1,000 rand. Bese lana ngiphathe i-red mermaid oil. I-red mermaid oil ibiza imali engange 5,000 rand. Iza nemithi yakhona nezinto zakhona kuphelele kunjalo. Bese la ngiphathe umuthi for female fertility, abafazi abangazali, abafazi abangabi nabantwana. Lo muthi lo ubiza imali engange 3,000 rand. Kuza kuwena kwamabhodlela awu5. Then I'll tell you ukuthi wenza njani ngakho. This year uyophela isisu singaka kungathi ugunye idombolo, kuyikuthi uzabe umithisiwe impela kuyilo muthi lo. Then emva kwalokho ngize kuwena, wena umuntu othi mina ngifuna ukuba nesithunzi, mina ngifuna ukubonakala. Lana ngiphethe insipho. Le nsipho lebizwa nge-Indlovu power soap. Indlovu power soap uyayisebenzisa ugeza ngayo. Insipho ekhandwe ngemithi le. Nanoma indoda yakho ibhekile uthi indoda yakho isana sami le nsipho le inhle le insipho ene buso be-elephant eyinhle sana sami mhlawumbe umzalwane uthi yebo baba ayiyona impela insipho, yebo baba. Wena uyazi ukuthi uyamshaya ngale nsipho le, uyambika ukuthi nayi indoda abengihlukumeza, nayi indoda abenganginikeza imali, uyokunika imali ngale nsipho le. Angutshela manga, wena okwakho nje ukufonyela inyanga yompedi, ukungithinta, ukukhuluma nami, then ngikwenze into zakho zenzakale. Bese namhlanje itopic yami ngihleli kumprofeti wase Manzini, umprofeti womdawo, umprofeti okwazi ukwenza ukuthi abantu babe nemali, umprofeti okwazi ukuphakamisa abantu, umprofeti womhlola, umprofeti oqaba abantu, umprofeti osendaweni yase Kanana Park Extension 5 bathi kusethula mntwana. Umudlula nje iSouth Gate, udlula nje iWalkerville, uyamthola umprofeti Mama Silabelo. Ulapho umprofeti wase Manzini. Mfonele umthinti. Lo mprofeti wase Manzini uyaqaba. Umprofeti kwazi uqaba umuntu la. Into zakho zingahambi kahle, unenkinga, uthi into zakho azambi kahle, azikhanye emsebenzini. Ukuqaba la, ukufaka nje imqabo ngathi mthathu, the way she was explaining by the time I was profiling him. Ufaka imqabo la, le miqabo la kufaka yona, into zakho ziyavuleka, into zakho ziyakhanya, into zakho ziyabonakala ukuthi ziyangaphi. Kunabanye abantu abathi uma sikhuluma mina ngumkhuluti ngikhuluma ngabaprofeti abayenza imanga, bese umuntu kube ngathi akangilaleli, noma kube ngathi awungizwa, noma kube ngathi awuvumi. Inkinga yakho isekutheni uzovumani. The secret ongayazi
thina singomkhulu woti, thina siyinyanga. Lezi inyanga esihlala sikhuluma ngazo la, noma abaprofeti sikhuluma ngabo la, abantu of which baprofiler ngemithi yabo sesithathile kubona, sesisebenzise kubantu bethu, sibona ukuthi ngempela into yalomuntu yasebenza. Then that's when sifike siprofile umuntu sikhulume ngayo. We don't just simakethe inyanga, nanoma ngisho ibhadele imali yayo, ibhadala imali yayo kuyikuthi umuthi wayo siwuthathile sawutesta. That is what we do. Umpropheti wase Manzini, umpropheti wasabantu bamanzi. Uma uthi wena unesithunywa, uyakuthwasisa loya mama loya, avula into zakho, akukhanyisele, kukwaze ukuthi kubonakala ukuthi uyangaphi phezulu impilo yakho. Umpropheti wamanzi kwafona usisi osesenshuroni wathi kimi mkhulu, my life is a better something because of that woman. Loya mama loya ukwaze ukuthi ekubhula, umbone sekashintshile sokungathi manje ukhuluma ugogo wakho, uzumangala uthi hayi hayibo gogo, ngiyaxolisa gogo, kukhuluma ugogo wakho umuzi ukuthi uyena okhulumayo. Ekubuza ukuthi kanti kungani waqosha umntwana wena ekhaya, kungani wena wenza kanje nakanje nakanje. Kukhuluma umprofeti wase Manzini. Umprofeti wase Manzini mama Silabelo, wena muntu othi mina ngidinga ukuba nemali, ngidinga ukuphakama, uyakusiza. Yakhona umuntu ongibhekile impela isichitho esiserious, abana ngilunya ngisho nendevu. Ngalunya nje impela kulo muntu ongibhekile straight. Libitso la bari ke Dimakatso. Nale muntu anchebile bari ke Dimakatso. Dimakatso umfunele wena. Uyasho umuntu omdala kuyimanje, ulibitso la uDimakatso. Ungifonele Dimakatso, ayikhona kumele uthi ngilungisele into zakho. Njengoba ngikhuluma kanje kunomuntu ngiyatshela ngumuntu okuthiwa uDimakatso. Bare bophelo ba hao bo mathateng. Bampolella bare bophelo bo mathateng. Bophelo bo mathateng. Umprofeti wase Manzini uyasebenza, uvula into zabantu ngendlela enye kuzivume. I want you to mainly seriously believe kumprofeti wase Manzini. Believe kumprofeti wase Manzini. Umprofeti wase Manzini usesize abantu abaningi kakhulu. Mfonele mthinte. Lo mprofeti lo akafani nabanye abaprofeti. Abaprofeti abaqaba abantu, abaprofeti abaphakamisa abantu. Kodwa lo uyakwazi ukuphakamisa. Uyakwazi ukuthi ekuphakamise. Especially wena umuntu othi ufuna amehlo wokubona, ufuna amehlo okubhula, ufuna amehlo okuprofeta, umfundisi, uyinyanga. Yebo gogo, kodwa awuzazi indaba zakho when it comes to ukuhlola abantu. Awuzazi indaba zakho when it comes to ukubona. Fonela umprofeti wase Manzini. Fonela umprofeti wase Manzini. Uzokwazi ukuthi akhulule izinto zakho. Konke kwakho ukwazi ukuthi kukhanye futhi kubonakale futhi kuye phambili. I am not buying your face. I don't even have time ukuthi ngithenge ubuso bakho. Umprofeti wase Manzini ukhona, umprofeti mama Silabelo usendaweni yase Karana Park Station 5. Mfonele. Mthinte. Ezokwazi ukuthi akwenzele impilo yakho ibe ngcono. Ninamantombazana ahlala njalo idominate ngokuthi mdala abantwana, nifuna ugezo la lento ethu nibala abantwana, senama serial killers nabo wrong turn when it comes to kubala abantwana. Fonela umprofeti wase Manzini. Fonela umprofeti wase Manzini uzokusiza. Uzokuvela into zakho. Konke wakho uzokwazi ukuthi kukhanye. Fonela umprofeti wase Manzini. Amanamba akhe lana engiwatholile athi 084 941 4023. Umprofeti wase Manzini 084 941 4023. Mfonele mthinte ekwazi ukuthi ekusize ekwenzela impilo yakho ukuthi ibe ngcono. Nina abantu enifuna ukuphakanyiswa, mfonele umprofeti wase Manzini akwazi ukusiza. Inyanga umuntu omprofeti osebenza ngamanzi nangeyiwasho nangemithi ngoba umelaphi wendabuko. Umprofeti wase Manzini uyaqaba, uyakhulula emoyeni obumnyama. Lona abasadi bari ngilale mathatha le batla di love back banning. Funa noma malo uzokwazi ukuthi ekusize impilo yakho ikwazi ukuthi ibe ngcono. Uyekela ukuhlala njalo uhluphekile, ungazi ukuthi kanti uhluphekiswa yini kangaka. Fonela umprofeti wase Manzini ekwazi ukuthi ekusize konke kwakho nje ukwazi ukuthi kukhanye ngoba nawe awuyazi ukuthi manje kanti impilo yakho isivalwe yini. Usuhleli njalo nje, usujike futhi usuyajima every day, ujima ngama-theta pink, awusazi nawe ukuthi kanti usungayenzani ngempilo yakho, usuhlala nje uhlezi. Mfonele umprofeti wase Manzini ekwazi ukuthi ekusize impilo yakho ikwazi ukuthi ibe ngcono, nawe ukwazi ukuthi imali ibe khona, into zakho zikwazi ukuthi zikhanye.
mfonele nje umprofeti akwazi ukusisa. Mfonele umprofeti. Ulinde wena. Lobo nganyanga yompilo umkhuloti. Ndakwazwango habari gani? Asante sana. Thank you.